Zizwe kubusisekile njengamanje uNkulunkulu eqhubeke ekulonde. Igama kuPastor Uninge sibhekelana iphupho njengenjwayelo likazama okuhle Mthimkhulu uthi-ke ukuze la uphupha ukha amanzi empompini. Into esingayiveza la ukuthi uma uphupha ukha amanzi empompini noma-ke nje emthonjeni lolu phawu luhle kakhulu libika ukuchuma okukhulu empilweni lungabika futhi inqubekela phambili lungasho impumelelo lingasho uvuselelwa kanye-ke nesibusiso empilweni ongahle usithole. Kanti futhi okunye singaphinde sikushe ukuthi uma uphupha la amanzi kampompi aphumayo aphuphumayo empeleni uphawu oluhle lolu luvame ukusho la ukuthi mhlawumbe ungase mhlawumbe ujabulele ukuchichima kwesibusiso sikaNkulunkulu empilweni yakho. Futhi uma uphupha ukha amanzi kampompi mhlawumbe aphuphumayo kungaphinde kube uphawu ngabe lube ukuthi mhlawumbe usuke mhlawumbe uzogcwaliswa ngomoya ongcwele maduzane noma uzogcwaliseka empilweni ngamandla kamoya ongcwele. Esingaphinde sikuveze futhi ukuthi uma uphupha la ungakwazi ukukha amanzi lolu ke sewuphawula ngoba soluxwayisa ukuthi-ke mhlawumbe kukhona mhlawumbe ithiye endleleni yakho yempumelelo kanye neyenqubekela phambili uyabona. Uma uphupha futhi ungakwazi ukukha amanzi uPaul ngasho ukuthi mhlawumbe kunesithiyo obhekene naso ekutheni mhlawumbe uthole mhlawumbe isibusiso sikaNkulunkulu. Asikuveze futhi mhlawumbe uma kungenzeka uphupheke omunye umuntu mhlawumbe ekukhelela amanzi lolu phawu nalo luhle kakhulu ngoba-ke lona lingabika la noma lingakhomba ukuthi mhlawumbe usuke uzothola mhlawumbe usizo osuke uludinga noma usizo oludingakalayo ongasho ukuthi mhlawumbe usuke uzothola usizo oluvela kuNkulunkulu noma-ke abangani bakho abaqotho noma-ke amalungu omndeni wakho ayimisele ukukusiza ukuze mhlawumbe ukwazi ukufeza mhlawumbe iy'nhlelo zakho noma iy'nhloso zakho. Kodwa-ke uma kungenzeka mhlawumbe uphuphela umuntu omaziyo ekukhelela amanzi, uphawu olungabuye luchaze ukuthi uNkulunkulu lowo muntu loyo ummisile ukuthi abe ngumsizi empilweni yakho. Kungenzeka lo muntu ungumsizi uNkulunkulu akumisele yena empilweni. Umuntu ongakwazi ukuthi ukukunceda loyo noma uzokwazi ukwelekelela empilweni. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu makakulonde, uNkulunkulu makakubusise.